bakho. Yehlisa umoya wakho wempumelelo. Izwa ngabe usuzothini kantwana usudlula intenke khulume wazodlula intenke kakhulu lo bona babundaba yemyeza khulume bonke abantu sibukela kubona abane-mental disorder umuntu ufunda zafu uzilanzisho njani wabala wena Paul wabala wena bani ngasola naye mina yila ngiqale khona kwamsolza hayi phela yonke into wazingayo sowuyifunda kuwe akekho uthisha odlula izinto wena ongayithandi nezinto oyithandayo manje abuthi uthisha uwe ngoba ikhona indlela yokuthi ungakwazi ukuyihlukanisa phakathi ngendlela engajwayelekile khona uzonela kumuntu ngamunye uma uzokhuluma ukukhuluma kwakho ukususa ekulaleleni because ukukhuluma kuhle okunjalo kusuka ekulaleleni ngoba umlayezo awuphikiseki kodwa inkulumo yakho nombono wakho kuyaphikiseka yabo okusho ukuthi ngenza isibonelo uma tshela ingane yakho Thuki hamba utshele uJumbu lapha ukuthi ngifuna imali yami ayibolekile ngaze akayibuyisa ingane umlayezo lo ingane izofika ushisa imali umJumbu baba ifuna imali yakhe ayiboleke yona ngaze it's a story ngiyazi Jumbu ufuna ucabanga ngempela ngiyoboleka cha isibonelo Jumbu so but same scenario ingane yakho ikuzwa wena ukhuluma nonkosikazi wakho yazi nkosikazi uJumbu kade wathatha imali yami angazi uJumbu akayibuyisa ingane imali yami ayifuna ingane yakhe ize leyo nto bese yahamba iya kuJumbu ungayithumanga ngempela emjumbe wayibuyisa ingane imali mkababa imali kababa ubaba ayifuna imali yakhe mhlawumbe ibuyele nayo noma ibuyele nempendulo either way kulokho wena ungayibuka kanjani leso simo ungajabula chances awayishaya leyo ngane ukuthi wena buyisela leyo mali bengithenge ngimkhulumeni mina naye Jumbu ngoba umlayezo awuphikiseki kodwa uma uzothi ukuzenzela kwakho kumlayezo yilapho ke osekushayisana khona ngoba uswazi lisazosho uma uthe umlayezo noma kuyisenzo sakho anyway umuntu ophethe ithoshi yena usuke ehambe kumnyameni umuntu ophethe ithoshi yena uhamba kumnyameni ngoba inhloso isuke enkulu kunokuyikhanyisa yena umsebenzi omkhulu yilo wenziwa yithoshi kodwa ke abantu sebahluka manje abasafani nakuqala abantu sebehlukile abantu indlela sebehluke ngayo Thuki
bathi awu Thoki uyepophomeni kodwa ushuneshawa kwakhe. It's a waterfall. Yeah, amanzi asuka phezulu akushaya ekhanda. Yeah. Anyway, umuntu udale wehluka manje ngisho asafani nekuqala. La khona ngisho umuntu wazi ukuyothengela ingane yakhe i-hot dog. Kodwa akacabangi ukuthi ingane yakhe iyinja. Thengela ingane yakhe i-hot dog. Kodwa akacabangi ukuthi ingane yakhe ingayinja. Uma ngase ingane yakhe ifike ihudula inja kanje ithi baba ngicela ungenzele i-hot dog. Ngokuxakeka ukuthi i-hot dog ngenja. Yeah, i-hot dog yinja eshisayo. Ngoba iqiniso lisobala liyabacashela abantu. Ngoba selisobala kakhulu. Sebathi akuyona inja. Hayi umnikazi wayo i-product uthe inja. Hayi kodwa futhi ushintsha nje. Yini iqiniso lisobala. Abantu abaningi-ke abakwazi ukubona umlando othi ngitshela umfundisi. Abantu sebekwazi ukufunda ngawo kuphela umlando. Abakwazi ukubona noma sebeyingxenye yawo. Sekuyibona-ke manje okufanele bawenze lo mlando. Cha, amahlabo azi ukuthi umlando kufundwa ngawo. Ngamanye amazwi lesi sithombe nomlayezo namhlanje kwabanye akuwona umlando loyo ngoba akekho obhale ngakho. Nesambulo kuba into enjalo. Sisesikhathini la khona isambulo sizolwisana nabantu izinto abazaziyo. Okusho ukuthi isambulo esingaqhamuka manje bengasiphikisa ngesambulo esadlula. Bethi kodwa lokho akukho encwadini. Yes, isambulo akusona esakho. Iqiniso-ke lihluka kanjalo. Liyilo 5 years ago na 20 years ago kuzobe kusayilona. Aliyo ukuthi wena ukholwe nini yilo ukuthi iqiniso le. So lesi space esikusona only if we understood the power yaso. Hey, remember ama-artist abantu phela abahlala endaweni eziningi. Because uJobe uzobhala ingoma enomuzwa wangolesithathu komunye. But yena ibhale last year enomuzwa wayo. Kodwa wena uma usuyilalele uthi ikhuluma nawe. Kanjani yena ibhale last year? Okusho ukuthi lo muzwa kenzeka uhlukaniseke ngokuthi umuntu ngamunye awuzwe ngendlela engafani nezikhathi ezihlukene. So ama-artist babantu aba-owner isikhathi. And-ke uma uyingxenye yabantu ovuka noma inini isystem yonke ilwa nawe. Ngoba wena isikhathi sakho sibuzwa kuwena. Sengivala 2 seconds makhoba yonke into ebeyishe namancobo nyamazi swebeyidlalile. Khona omunye umbhalo engihlangane nawo then ngacabanga ukuthi mhlawumbe uzosisiza kancane. Ngithole kwenye incwadi ethi Isambulo sikaLizwi. So ngawuthanda lo mbhalo. Okay, uthi ngizofuna ngasekugcineni imibuzo ayibheke ezwini okuyilona elisihlanganise kule ndawo ngoba lona lezi pendulo eziphelele
kepha kuyomele ube nokuthula uma ufuna ukuyizwa leyo mpendulo. Leli zwi alizwani nomsindo ngoba ukudla kwalo kuphekwe ngokukamoya, akuphekwanga ngomlilo njengamanye amabhodwe agconsayo. Ngakho-ke kuqonda ukuthi ukuxokozela kuyalixosha izwi, kepha ukuthula kulenza lingakudeli ukuphuza kuwe. Kuhle wamukela intokozo ngokuhlala nokuthula emoyeni ukuze ube yikhaya lobumbano ekuqaleni nasekugcineni. So lolu bumbano olufunayo aliqale kuwe ngaphakathi, lolu thando olufisayo liqale kuwe ngaphakathi, ngoba yonke into uzipha yona wena ngokufisela abanye leyo nto. Awukwazi ukufisela abanye injabulo ibingaphili kuwe. Uzobaphana abantu ngoba abantu bapha ingxenye yento ayiyo yena. Abanye-ke baye bajabule bathi senama-followers awu-1.2 million, ngimjabulise nami ngithi yeyi, ubasaphi? Ubasaphi? Ngathi ungangiphenduli, asibuke your last post, because i-last post yakho iyona ezositshela umuntu onjani, ngoba khathi uyibhala is the only time ukunesiqiniseko sokuthi usenyameni. So-ke ake sithi wenzekile, God forbid, uqeda ukubhala lokho okubhalile, wathi nje uyahamba emhlabeni, iy'ngane zakho seyi-tracer back, ubaba umuntu onjani, washiye theni? Ubaba washiye ekhuluma impuphu, washiye ekhuluma into nangekathanda ukuyifunda. Anyway, Nkosibeki manja lakho uyabona selomile, limatise ngomsa wakho, ongowethu kuphelile, uthelungo ya